Ngishowe mabhizi awukhulume ya amabhezi kuzona badakwa labantu labalobethi umabhizi awakha amathoyilethi wakhani omabhizi abaningi la emhlabeni bangalobethi amabhizi mina umabhizi owakhayo hayi le mbhede abayivezayo la ko TikTok la benza imisebenzi engasile imini owakhayo imini umabhizi abacacisi basho muphi umabhizi bangalobethi amabhizi umabhizi abaningi bagcwele umlazi wonke mina ngakhiza indlu mina hayi lo mabhizi abamshoyo kumele kushuthe nalapha akasibe umsebenzi wakho khona bezobona mabefuna ukubona imisebenzi yami bazoyibona imisebenzi yami engiyenzayo hayi lama toilet lawa yi-days yabo inamba yami umuntu angangithola kuyona 063 836 0041 yes Bizona yabo hayi labo umabhizi abaningi laba baloku beveza imisebenzi ebhedayo mina inamba yakho inamba yami 063 836 0041 ngihola ngawo ngisho 350 lona yes Bizona yes Bizona wazodlala sifake le video ngoba